Usemsakazweni izwi lomzansi ohlelweni imbizo. Sikhuluma nge men's health kulona usukukela namhlanje. Yabona? Udokotela la uchaza ikakhulukazi lezi inkinga lezi esibhekana nazo as amadoda. I hope eminye imibuzo yakwazi ukucover, meaning nawe lezi izinto mhlambe osuke was experience. Udokotela uzoyishiya inombolo zakhe ke egcina. Khona kudokotela ke uZulu, uZulu 1 okhona ke today, OGP, and ke namhlanje sifocusa kakhulu kona ke amadoda. Now trust me, awufuni ukunyakaza. Nisho eziningi kakhulu izinto ke ezithinta amadoda. Kodwa ngiyazi ukuthi wena njengodokotela banokufika uthola ukuthi indoda ikhala ngezinto eziningi ezahlukahlukene, yabona? Especially uma sekuya ke emzini wakhe. And omunye umuntu uye uthi uma umbheka nezinto asuke ezisho bese ubona ama signs prostate cancer, yabona? But then yini prostate cancer kahle kahle kusuke kwenzakalani? Ngifuna sibheke yona, sihambe njalo sekutheni mhlambe lo muntu kwakona sekutheni azakwazi ukuthola abantwana. Mancane amathuba, yabona? And ngokujwayelekile kuvamise lokho sekutheni kuphoswe kubantu besifazane kuleke abantwana kuthiwe abantu besifazane abayithola ingane, kanti inkinga kahle kahle kumina ezindoda. Yes, impela kenza kakhulu nje manje. Prostate nje manje uma ubuka isinye lesigcina umchamo ibladder. Yes. Hayi sibelethe, bathi sibelethe isinye umuntu wesifazane, but the actual bladder ihleli ngaphakathi kwi-pelvis lezansi impela ama hips phakathi ke nendawo esiswini. Okay. Ilapha prostate isilapha isinye then ngenzansi kwesinye. It's like ihleli yabona mehle sigqikini semakhaya. So asithi sigqiki lesi umuntu uhleli then prostate phezulu kuzoba isinye phezulu kuzoba prostate ezansi. Ngezansi yeah. Uyabona ngezansi just ukuvela lesithombe. Then musu ipipe lisuka kwesinye bladder lidlula kuyona iprostate phakathi. Yeah. Liyophumela ngaphandle bese kwazi ukuphuma umchamo. Okay. So zihlele and ziyasebenzisana lezi zitho zowu2. Okay. Na iprostate ihlupha ngani nje manje? Aniyo machine indaba yecancer kenzeka ivuvukale. Sibiza ukuthi prostatitis leyo. Ivuvukele njengekho ivuvukala ngisho ngathi ngekho lutho. Kuyenzeka ivuvukale ngokuthi ama cells abe makhulu manje into ujima iqukula insimbi imaseli ikhukhuma livuvukala. Kuyenzeka ivuvukale futhi kanjalo. So lapho kuyenzeka kube khona ihypertrophy, kuyenzeka kube khona ihyperplasia. Then ke kwesithathu kuyenzeka kuvele nomdlavuza ke straight esikubiza ngecancer ke manje prostate. Now ingozi ngoba isiphazamisa izinto eziningi emzimbeni. Iprostate kahle regulate ama hormones ibalekile kweze reproduction ngamazi kokwakheka kwengane. Okay. It's one of ikhipha ama hormones abalekile ukuze imbewu ibe nempilo efanele ukuze kwazi ukuthi ifertilize iqanda. Umsebenzi wawo omkhulu yilowo. So once umdala ngoba vele usuqeda uba nabantwana usungasadinga kahle prostate. Udinga for a young person ose active nosathanda ukwenza abantwana. Okay. So ihamba kanjalo. So ilapho kuleyo ndawo and then umsebenzi wayo yilowo. So okay, so without a prostate then ngeke uzube nabantwana. Uzoba nenkinga. Maybe ngeke uzube nabo ngase sinenhlelo izindlela eziningi zesayenza ngazo. Kodwa ngokwendalo uyadinga ama prostatic fluid abe ingxenye yembewu. All right, okay. Sure. Yonke into. Yes, yeah. So ikanjalo ke le ndaba. So iprostate nje manje ihamba ngokufuzwa inkinga enkulu ngayo. Once ekhaya kukhona seyubaba wakho une prostate evuvukela noma umkhulu owasemuntu usilisa kuphela prostate bisifaka nayo prostate mhlawumbe kuchaza nalokho. Then usengcupheni enkulu wena usemndenini wesilisa ukuthi nawe ube nayo prostate hluphe. So that's why once you are over 40 even worse mawuthi une family history prostate evuvukalayo noma eba nomdlavuza then kubaleka ukuthi wenze screening okanye uye kudokotela akuhlola ukuthi azikho yini impawu sesenza igazi masibheka ukuthi prostate ivuvukele yini noma kwenzakalani before kuze kuvele impawu ngoba once lize kuvele impawu siyasibambe sekule kanti masenza igazi yabo sikhona inkinga ekhona sikwazi ukulandela imigudu yakho ngendlela then sivimba inkinga ezivunguvungu kakhulu. Okay. Yes, ihamba kanjalo. So uzobuza nali impawu ethusa ejwayele kakhulu ze prostate mayivuvukele ngiqanga ukuvuvukala before cancer. Sometimes uqala umchamo nje kuba nzima. Thothi uphisa ukuchama awuqaleki nawo stream awuphumi yes uyazi sinye sigcwele but awuchameki ngathi khona evimbini ngisho njalo yes kuba nzima ukuchama kwesinye isikhathi uchama njalo uyahamba endlini encane mubuya ngathi usaphisa ngathi umchamo sele ngemuva ngathi ngoba futhi uchama again kanjalo so there's increased frequency
uloku ufuna indlela encane nje and also ukuthi umchamo uba uncomfortable ubabhlungu sithi dysuria ukuphuma kwawo yes kungabi mnandi uchama kuba khona ubuhlungu nyana ungakuqondi kahle yes kuyantsontsotha yes so sithi dysuria yenye impawu zikhona zingenza kuphume negazi ezwele mochama okay so ke asifuni lezo impawu ziyasiphazamisa base ke ngisho ukuthi sifuna uscreen up before uzufike lapho so that we can see so if uthi ufika nalezi impawu now lezi impawu ngisho nje manje azenziwa iprostate kuphela but yenye impawu esibonayo umuntu bene prostate ngoba if une infection yomchamo by the way na infection yomchamo because nakusuka iflow ivimbeka yomchamo yes then ijothi like makhona amanzi amile omiyane bayakha bese bakhona ungcola similarly nokwe prostate makuthi umchamo akwazi ukuhamba then ungcola kwakha kalula. Okay, and then busukhushwa ke manje ama infection or urinary tract infection because iprostate iphazamisa kule ndawo so then ke impawu bese ziyavela ke so ngenza impawu zivezwe UTI ihambela yodwa or because vele iprocess sivuvukele which is why then uyasondela kwezempilo sihlola amagazi but also bese kunezi treatment ezoclean umchamo. Now lezo impawu again kusengazo impawu zesifo socansi kuseyimpawu zokuthi khona infection kwiprostate wethu ivuvukele or sekhona impawu ze-UTI ngaphezulu ngithi ngiyochama umchamo wami u-reddish uyabona meaning kunegazi elikhona yes then ngenzeka ukuthi mhlambe those are early signs of it could be early signs depending on age as well. Okay. It could be early signs so but again if uthi sibona ukuthi age esengcupheni then kuba siyenze test ekuyigazi qala ngegazi vele okay sibone sikhamba kanjani and then ke izobe sisilidela ukuthi sibone njani angenza example nje manje masilenze igazi lifika asithi iprostate vele khona inkinga already yes lizobuya level yegazi iphezulu then my level yegazi iphezulu and then ke bese ke silandela ke into zakhona ke khona senza ultrasound okanye sesi okay khona doctor ekuthiwa urologist lama ngichaza nalokho njengoba khona gynecologist anibesifazane khona doctor urologist wamadoda ke lo specific so any disorder nje xubeni besilisa iya kuma urologist okay then once bothi prostate ivuvukele where ivuvukaliswe yini sibona amagazi bese ivuvukele then siyasikudlulisela ini phambi mhlawumbe bakhuluma indaba isen agents eThekwini yes yona isina sibhedlela esidila nenkinga zamadoda so once ibona naleyo inkinga siyasinamagazi akhona sinamathest akhona gcine sesikudlulisela khona ukuze uyolekelwa khona usubona ngochwepheshe bayo bawamadoda ngisho njalo anyway so mayibongazi ebuya ke eveza impawu ethusayo then siyasikudlulisela khona ke bese benza wonke ama test ke kanzulu ke ahambisana nayo prostate including ukuhlola ngemuva dental examination kuyakwenza ne ultrasound as well ultrasound amafutha ukubheka ukuthi usize wayi process ngakanani and makuthi still we are worried ngalezi impawu sibona physical examination namagazi then sesithatha isicubu into esibiza ngebiopsy okay iprostate ke mase sifuna ukubheka ukuthi ivuvukele kuphela okanye khona yini ke nawo umdlavuza why prostate now sengihlambalazekile kumama wasekhaya right sithe nje sibhizi and then imbewu yami yasiphuma ine mix yegazi again ayifane siyokubheka again na ukwenzakalani akufanele imbewu iphume negazi afanele lapho yes so kufanele then siyobheka ukuthi kwenzakalani is it part of that or khona enye into remember sekuthi kenze prostate ivuvukale ivuvukale prostate can cause ukuthi imbewu iphume negazi or even umchamo uphume negazi umuna ama stones ngenzeka futhi umchamo uphume negazi or imbewu iphume negazi as well ama infections like UTI so all I know at that stage ukuthi khona inkinga ekhona sifana mase ufika naphambi kwami ke nayo udokotela wakho ngiyobheka ukuthi kwenzakalani yenza ukuthi ihambisane negazi okay ungangishike ngemumva ke umention ukuthi manginama stones kuyenzeka ngibe nama stones yini prostate asesinyeni remember ngathi ngithi anatomy yami kanjani kanjani izinto remember ukuthi engithi nawo asithi nanti itshela isesinyeni oyingithola kuma kidneys phezulu isinye into phezulu iureter bheke ezansi ibladder then from ibladder kuzoshona izansi udlula kwiprostate angithi so makuthi unama stones esinyeni kuzodlula vele kwiprostate anyway so maqhamuka ngaphandle kuvela kuqubene but it could be ukuthi inkinga isuka in that region bese ngithi na then udokotela fanele nawe akuhlole and see ukuthi le ndaba isuka is it from the prostate is it from the bladder and then bese akumanage ngendlela nginenkinga la dokotela ngiphiswa umchamo ngiyaya kuchama ngichame but then umchamo wami ungapheli meaning ngiye ngitshela ukuthi sengiqedile uyabona kodwa umchamo wami ulibele uconsa kusho ngamanye amazwi ayisekho indlela ukuthi ngikwazi ukunqamula ke noma ukuvala ngaleso sikhathi yes it's exactly indlela kade ngichaza impawu ukuthi ungatsala ngemuva ngase ungabuyela manje uya kanjalo so yenye impawu
Yes, so it could be that, but also again futhi into njomane. Remember ngathi UTI yakwenza lokho, even ushukela as well can cause impawu zokuchama njalo, usale ngemuva nanani nama infections. So ngokwenza lezo impawu zizola just khona inkinga ekhona, so leso sokubheka ukuthi okay kwenzakalani. But it could be one of impawu vele ihambisana na i-prostate evuvukele. Yes, All right. So nathi ivuvukele manje so sikhavele uphathi kuzoba leyo umdlavuza nawo. Remember ukuthi umdlavuza njomane ama cells okanye these small building blocks zivele zimultiply ngokweqile nongalawuleki futhi. That's how then i-cancer forms. Njengokuthi umuntu cancer isikhumbeni kusuke multiply kakhulu kanjalo. So lokhu kwenza ngaphakathi kuyona le gland prostate. Mawuthi ama cells aya multiply ngokungalawulekile. Izogcina nawo isivimba indlela. Remember nawo le ndawo encane nathi ihlolo prostate multiply izokhuluphala ngaphandle but nangaphakathi futhi therefore iyavaleka le pipe ekudlula kolomchamo from isinye phezulu kuphumela ngaphandle. Yes, yabona. Then that's why then gcina sekuba khona lama symptoms then thotsini accents izinto, but basically kuya multiply. If sibambe ngesikhathi siyakwazi ukuyibambisa multiply sekwi prostate itself ingaphumeli ngaphandle. Okay. But makuthi sibambe late, which unfortunately happens, and zama ukugwema lokho ukusikhuluma namhlanje ngale ndaba. Yes. Then ya spreader is indawo eseduze. Iya spread yesinyeni laphezulu, iya spread ishona ethunjini ngemuva. Mawuthi yadlothini ya spread ishona ku spine ngemuva kumgogodla. Iya spread, it can spread literally yonke indawo around i-pelvis okanye pelvic region. Yes, so ke now uqala usuzwa nezinhlungu manje no abdomen because khona lezi impawu. So sigwema leso simo kahle musu lapho sesihambile kakhulu, but kuyenzeka sibambise khona then ba confirm diagnosis one ngado sense biopsy, and then mawuthi biopsy iyiveza makuthi se early and umuntu ovese semdala usually then siyavele sikhiphe prostate all together. Okay. Again nje mana sithanda ukuhlinza but depend ukuthi what usini ukuthi kukusiphi stage. If sibambe early so funa ukuthi sihlinze. If ukuthi ivuvukele kuphela but ayinayo i-cancer, senza mawuthi i-pressure inkulu kakhulu akuchameki siyayisinga ngizothatha si-chef ngizokushefa ngezulu just to make it smaller so that uzi ipipe lingacindezeleki umchamo ukwazi ukuflow kahle ngendlela. Uma ukuthi sispreadile kakhulu uma uyispread nje manje iya kusinye iya ngapha then awukwazi ukususa zonke lezi zinto uyayidinga. I can't remove the bladder, you can but it's not a good idea because uyayidinga fanele umchamo uhlale isikhashana before uzwazi ukuyochama. Then futhi lapho sithi asikwazi ukuyihlinza because it's not ngeke usilekelele ukuhlinza. If ishona umgogodla abanye usikhathi nje manje, by the way I've had clients amanye thothi umuntu ubengazi une-prostate kaboni ubone ihlushwa i-backache masishaya iqolo. Uma sishaya izithombe ze-backache ama-x-rays eqolo sibone khona ama-lesions kwi-back and mase sishona back la ma-lesions asukaphi sibona asuka kwi-prostate. So lo muntu ube ne-prostate cancer but akuzange kuvele impawu ngokushesha kuyona i-gland ngokuqala wazobona sebona ngama-seeds lawa sekulezinye indawo including i-back. Okay, you see now Magebe uya angifuni ukuthi uyangithusa right, but we are exactly kumbuzo engubonayo la and ngicela ukuvesane ngubuze ngoba vele uthinta yona. So kubhlungu amazambane right, kushuthi igaxa lezi and isitho sami naso sibhlungu uyabona, nasesinyeni naseqolo uyabona kubhlungu and sengiye ngahamba ukuzama ukuthola usizo and akwenzeki and angikwazi ke nokuthi ke ngizibambe uma ngiphiswa ukuchama umchamo kwesinye isikhathi uvesana ugcine ke usuziphumela. On top of that isitho sama sasebenzi ngendlela zonke impawu yes bese ngichala lokugcina na induku kusebenza kwayo yaphazamisa na wena i-prostate ivuvukele or even makuthi nomdlavuza. But usimlane bani impala echaza zonke nje azinginika ukuthula and as such fanele ngabe already sesiqalile senza ama test. Ngiyamuzwa ukuthi uyawazama I'm not sure ukuthi uzame wafaka i-level but nje kusho ngathi mina makuthi ne private akwenzeki angavela e-clinic izombona mibona impawu nama test ekhombisa izogcina imdluleseni evidence yathi nje khona iseni evidence yakhele ibhedlela zahulumeni for that part impawu isirious ayichaza umlaleli kumbuzo wakhe fanele siyobheka ukuthi zenziwa yini so that makukhona inkinga sipick up manje sibe silandela imigudu yakhona ngendlela. I'm hoping ukuthi akukho kule stage esithusayo isikhuluma ngaso. Yes kodwa kahle njengamanje kufanele vela asukume manje e-clinic noma ekudokotela oyimele. Then nawo uzobazomdlulisa vele depend ukuthi bathola babemhlola bazomhlola vele iqala besebenza ngendlela ngokufanele kodwa mina impawu ichaza zingithokozisa already lama test uyawadinga
already usibona ukuthi prostate injani and then simhlole ke naye ukuthi kwenzakalani isiqhamuka blood back x-rays enziwe then sikwazi ukuthola yonke into ngendlela. Yeah. Okay. Yeah. Sinomkhubo omubi ke wena Mageba ezike amadoda. Siye singathandi ukulandelela impilo yethu. Now angazi ukuthi lesi saba but I know ukuthi ezindoda kufanele mhlambe njalo ngonyaka ngiye kobheka indaba yayi prostate. Especially nje manje makuthi futhi une family history yayi prostate igazi lisingonyaka uyalidinga lokubheka and alibizi ushubiza but likulula kakhulu and li free futhi ke khulumeni anyway. Yes. So wenza lelo gazi amangisa amathele mase screening vele nje manje sasibheka ushukela sibheka amafutha sibheka iBP nayo iprostate yasibheke kumuntu osuke ku high risk noma ngeminyaka esemitha kwi criteria so kubalekile lisi once ngonyaka nami ngiyakwenza by the way ngoba kubalekile. Yes. So that's in the show. Okay, as for umuntu ohlaselwa yiyona mhlambe umdlavuza mhlambe lo wayo ke iprostate at the age of say 27 uyabona so lo muntu lo uyabona ukuthi usafuna ukukhulisa umndeni wakhe usa active mangabeka kanjalo so then kushuthi isitho sami automatically sizophazamiseka. Yeah, unfortunately in a way yokuthi mhlambe ngeke ngisaba active njengomuntu osuke normal engenankinga. Yes, yeah. Sijwayele but it does happen unfortunately for that age group. But yes, if kukuthi kukhona then fanele sikumanage ukuthi sivimbe ukuthi na kungaphazamiseki. Zonke lezi impawu chaza nje usho nje abantu ukuthi one drive yaphazamiseka ED sithi ama ED erectile disorder azokuphazamisa obviously nayi quality yembewu na iflow yembewu mhlawumbe sichaze indaba infertility next week. Yes. But nayo ukuhamba remember noma sivuvukele even nayo imbewu nayo isikhona ayikwazi ukudlula kahle iziyofika. Yes, because flow ivimbekile umchama akwazi ukuhamba kahle imbewu akwazi ukuhamba kahle so kuthinteka into eziningi unfortunately so okay now fana isukumele. Yes, okay now kule yokuthi uma kuukuthi kwifamily yakho ukhona umuntu oke waba nenkinga yawo lo mdlavuza uyabona then kushuthi kahle ihamba nayo imbewu right ngithatha kanjalo now umuntu ke wesifazane yena ka affecteki yini uyabona uqobo lakhe mhlambe lapha esinyeni sakhe yonke leyo nto leyo uma ukuthi ke wena une prostate cancer. Yes. So maze mothi ngiyakuzwa no I don't think so ngiyakuzwa uma kusuka ama seeds amancane kusuka mhlambe upiece bashone ngapha. Yes. No, I haven't seen as. Okay. Akufanele kodwa one msana ngana iprocess angithakhumbula. But also no, I'm just thinking because omunye mhlawumbe usuke enayo icancer yabona but mhlambe uyamfihlela uyabona la lo wathandana naye then bagcine bezibandakanya enkonzweni nasekamerweni then umuntu wesifazana ka affecteki ke yena yini ngokwe cancer no akufanele kungaba ezinye izinto ngeke spread yakuyena icancer mhlawumbe ihlala isinyeni or something no ku unlikely kanjalo ngabe ezinye inkinga kodwa ke yes but not le ukuthi abe ne cancer directly. Yes. All right, so next week sizochaza ke manje indaba ke yembewu uqobolwayo male infertility. Yes, by the way it's about 40% Joman ama infertility cases 40% asuke kuyi male component esuke inenkinga ngama sobheka umuntu osifazane kanti inkinga vele sishela la it's almost half the number. Okay now angifuna umuntu simshiye ngemumva so dokotela la uthi u40% wabantu besilisa uma kukhulunywa indaba uhlamba umntwana akatholakali uyabona ngesikhathi esiningi ke kuvamise ukublamewe abantu besifazane kanti kahle kusuke kuumuntu wesilisa. Yes, senza wonke ama test umuntu wesifazane kanti sibheka umuntu wrong. Okay, not wrong but you know what I mean. Yes. All right. So kubaleke sichaze yes. Okay. Ngicela ungiphe izinombolo Mageba esingakwazi ukuthi ke sikuthinte kuzona ngiyathanda le mawuthi kwayona vele leyo kwenza ukuhlola uyabona akubizi kahle no and free uhulumeni ukwenza mahala. Yes, exactly. Anyway sikamasho inamba ucingo 073 849 1199 073 849 1199. All right kwamasho ka Vincent Edol. Okay, thank you sir, sabonga kakhulu.
Thank you. Sure. Bye-bye. All right. Udokotela ke uZulu. So next week sizokhuluma ke futhi sobe siqhubeka yona ke imen's health. Imsakazweni izwe. Izwi lomzansi. Yizwe umehluko.